Ngiyazithoba bazalwane, ngiyanibolisa bobaba, selithambeme ilanga. Muhle njalo uJehova siyambonga ngobukhulu bakhe kanye nokwethembeka kwakhe. Ngicela sivule ngomkhuleko. Mesiya olungileyo, izwi lakho liyaphilisa, izwi lakho linamandla. Mesiya olungileyo, awuhlulwa yilutho. Uma sizoqala Jehova lenkonzo yomkhuleko kusihlwa, sikhulekela Jehova ubukhona bakho. Xolela zonke izono zethu ngoKristu sifela siyakhuleka sikwethemba, amen. Ngiyathemba bobaba ube muhle uJehova kuleli viki lomkhuleko, njalo uma sekushona ilanga nithamela inkonzo niyakhona bazalwane ukuthi niqiniseke emphefumulweni uma inkonzo zisikhumbuza ngobukhulu bukaThixo. Zimbili ke bazalwane izinto engifisa ukushumayela nje ngaphansi kwazo, angizokwanda ngamagama. Eyokuqala nqabe ngifisa ukubuka uDavide, ubaba uDavide, inkosi uDavide. Okwesibili ngifisa ukubuka uthando lukaThixo. Imvamisa uma sikhuluma ngoDavide, abaningi bethu sibabaza ubuhlakani bakhe. Abaningi bethu sibabaza ingcebo yakhe. Abaningi bethu sibabaza lendlela uNkulunkulu ebemthanda ngayo yize enamaphutha. uDavide ngifisa ukumqala ke mina bobaba ngenkathi elusa umhlambi. Ngalesi sikhathi uDavide ungumfanyana osakhula, akanalo igama eligqamile, kodwa lithi iBhayibheli wabonakalisa ukwethembeka ezintweni ezincane, ukuhlakanipha kwakhe. Amandla kaDavide akawatholanga esekhulile efake umqhele, kepha ukuhlakanipha kwakhe wakuthola ngokwethembeka asasemncane ezintweni ezincane ezidelelekile. Iphinde ingibusise lento bobaba ngoba kwangathi ithi amandla akho umuntu wesilisa, ngisho noma usumdala usakhula noma uyibhungu ngumfanyana, kunamandla uNkulunkulu asibekele wona uma wethembeka ezintweni ezincane eziqonde wena ngqo. Lento kuthiwa i-responsibility ke bazalwane, ukwethembeka kulokhu uNkulunkulu akunike khona. Uma uNkulunkulu ekufumbathisile, thembeka kulento akunike, lo msebenzi onawo, thembeka kulomsebenzi uNkulunkulu akutsheleke wona. Le mali onayo, lo mndeni onawo, lesikhathi uNkulunkulu akuboleke sona ngaphansi kwaleli langa, thembeka ubunceku lobo. Ngaleko kuthembeka, uma sibuka uDavide siphinde sibone ukuthi uNkulunkulu bazalwane uma sethembekile kulokho okuncane asinike khona, kunamandla abakhona asinike igunya lokuthi sikhona ukunqoba bazalwane izimpi nezingqinamba esibhekana nazo emhlabeni. Ngamanye amagama ngifisa ukuthi umuntu wesilisa okhulekela amandla usuke sefunda inganekwane uma efuna amandla kepha engathembekile kulokho okuncane uNkulunkulu amphathise khona. Amandla kanye nokwethembeka, lezi zinto bazalwane ulayini owodwa vo. Umuntu wesilisa ofuna amandla makafunde ukwethembeka kulonto uNkulunkulu ayibeke entendeni esandla sakhe. uDavide ngenkathi elusa uthola amandla kanye nokuhlakanipha. Ngale kwalokho ufunda ukumethemba uThixo. Uma uNkulunkulu esebona ukuthi cha, kunenkosi ekhona kulomfanyana, yize noma engumfana edelelekile, kunobuqhawe obukhona ngale kwalomfana ofake ingcablela lo olusayo ngentonga nodondolo. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngokwethembeka wakhuphuka wathola isikhundla ngokusemthethweni. Abaningi bethu ngiyacabanga akekho umuntu wesilisa khona bazalwane
ongafuni ukuphumelela okanye ke sibe ke sithi ongafuni inqubekela phambili empilweni yakhe. Ngokubuka uDavide nempilo yakhe, ngiyabona lapha bazalwane, ngiyaqaphela indaba yokuthi kuningi uNkulunkulu afisa ukukufeza ngathi singobaba emndenini, emphakathini sihlala kuyona, einkonzweni kwa njalo njalo. Kepha inkinga ebakhona, kukhona oDavide abafuna ipalace kepha abafulathela isibaya. Amandla asesibayeni andukuba ube negunya lokuyohlala laphayana kwipalace. Esigodlweni ngeke uzulunge, wehluleke esibayeni. Isibaya ke bazalwane sinobulongwe, siyanuka, sinomswakamo. Kepha uma wethembeka kuleso sibaya, isigodlo sikulindile. Ufike esigodlweni njengobaba, usunenhlakanipho, usunamava, usuthe ukuvuleka emqondweni. Hayi ngoba konke lokho wakufunda esigodlweni, kodwa ngoba wakufunda ngokwethembeka esibayeni. Bobaba, ngizothi kusihlwa, Nkosi yami, ake nifundeni ukuhlala esibayeni. Hlalani ezintweni ezincane ezidelelekile uNkulunkulu akubeke kuzona ukuthi uqaphe iso. Ngokwethembeka kwakho lapho kukhona okukhulu uNkulunkulu akubekele khona, kodwa ngeke uzukuthole ungathembekile esibayeni. uDavide ke bazalwane, eziningi izinto mhlambe sithi nje ukuziphawula ngaye. Ake ngiqale lapha. kuDavide ngibona ukuzimisela, kuDavide ngibona ukwethembeka, kuDavide ngibona ubuqhawe, kuDavide ngibona ubuhlakani. Nalo ke iphuzu engicabanga bonke obaba bebecabanga mhlawumbe ngilikhohliwe. Kepha kuDavide siphinde sibone indoda enezici, ngoba akusoka lingenasici. Wonke umuntu obaba okhona, umuntu wesilisa lapha, kuneyinkinga neyingqinamba nazo owazi kahle kamhlophe ukuthi zikubuyisele emuva, zithi nje ukuqhelelanisa noThixo. uDavide ngimkhonze ngoba amaphutha kaDavide, yize noma kwaba amaphutha agcine seyigqamile, uNkulunkulu uma ebuka uDavide wabona inhlamvu yeso lakhe. Uyabona ke bazalwane, uthando lukaThixo aluna mibandela, uthando lukamveli inqangi. uNkulunkulu lendlela asithanda ngayo, ngisho noma sibuthaka, simadlakadlaka, simanxeba bazalwane, uNkulunkulu uyakwazi ukusicosha lapho siwele khona. Uma sibonakalisa ukumethemba kanye nokuyinikela kuyena, uNkulunkulu akasiphoxi. uDavide ugcina esegqamile, idumela lakhe ligcwele umhlaba jikelele, hayi ngoba amaphutha wayengekho, kepha ngoba ekuweni kwakhe wakhumbula ukwethembeka kukaThixo. Namuhla bobaba, ngifisa ukukhuluma ngothando olujulile lukaNkulunkulu. Lolu thando ngiyacabanga lubonakala uma sibuka incwadi yamaHubo. Kukhona ihubo lapha bazalwane engicabanga ukuthi sonke siyalazi. Ngifisa nje ukuphawula amaganyana. AmaHubo 23, ivesi lokuqala, uJehova ungumalusi wami, angiyukweswela. Ngicela ukulibuyekeza ke leli vesi. uJehova, kukhona kamanye amaversion athi usimakade ungumalusi wami, angiyukweswela. Leli hubo lilotshwa uDavide
ubaba onamava wokwelusa. Ekweluseni uDavide unamava wokuthi noma yinini kungaqhamuka impisi idle ijahe umhlambi, kungaqhamuka abantu abazophanga baphange lo mhlambi, umelusi yize noma edelelekile kodwa kuyofanele ehleze eqaphe iso enamandla, ngoba noma yinini kungafika abantu abazokona lo msebenzi wakhe wobunceku. Uma uDavide ethi uJehova ungumelusi, ngamanye amagama usuke sethi uDavide mina ngiyimvu, ngiyinto yokweluswa. Uma ngikhuleka, angikhuleki ngoba ngihlakaniphile ngizethembile, ngikhuleka ngoba ngiyimvu, ngidinga ukweluswa usimakade, ukuqonda kwakhe kungale kokuqonda kwami, ukuhlakanipha kwakhe kungale ukuhlakanipha kwami. Ngamanye amagama uthi uDavide, uma ngiyimvu nginokhuseleko, ngikhuselekile, hayi ngoba nginamandla wokulwa nabantu abafikayo bezophanga, kodwa ngoba kukhona ongigadile Nkosi yami. Bobaba, iyekeni lento yokufuna ukuzelusa. Kukhona umelusi olusa umhlambi wakhe. Uma uDavide ethi angiyukweswela, kukhona iphuzu lapha engifisa nje ukulisho ngoba libalulekile. Akasho uDavide ukuthi ngoba engelusa usimakade angiswele lutho. Uthi ngoba uJehova engumelusi wami, zonke inswelo zami, konke engikudingayo ngethembe yena ukuthi akufezekise. Ngamanye amagama bazalwane, akukho kwesaba uma ubeka uNkulunkulu phambili. Akukho kwesaba ingomuso, ukuthi ingomuso lakho likuphatheleni, ngoba nansi indoda ethembekile eqaphe iso ekubhekile. Mathathu amavesi bazalwane engifisa ukwaphawula, ngithi nje ukuphawula ngawo bese siyakhuleka. Bese uDavide ethi noma ngihamba, uverse 4 njalo, esigodini sethunzi lokufa angesabi okubi, ngokuba wena unami, intonga yakho nodondolo lwakho ziyangiduduza. Lento le engizoyisho bazalwane ababaningi abayaziyo, kodwa ngiyazi nje obaba ninaloko ulwazi lwalento engikhuluma ngayo. Umelusi akahamba phethe induku ezimbili. Umelusi olusa umhlambi uphatha induku eyodwa. Phezulu intonga, ngaphansi udondolo. Umelusi usebenzisa intonga uma kufanele akhusele umhlambi mhla kwafika okuzokona umhlambi. Kungaba impisi, kungaba yisela, kungaba isilwane esikhona esifuna ukuzophanga lapha, esifuna ukuzobhubhisa, ukuzobulala. Umelusi uxosha leyo nto efikayo ngokusebenzisa intonga. Intonga ke bazalwane induku eshayayo, ibhlungu, yalimaza. Kepha lo melusi ophethe intonga, ngaphansi kwaleyo ntonga udondolo. Usebenzisa udondolo ukuphulukisa nokuphilisa nokuhlenga izimvu okanye umhlambi uma kwenzeke ukuthi khona imvu egcina isibhajiwe lapha isingakhona ukuphuma. Umelusi usebenzisa ini bazalwane? Usebenzisa udondolo ukuhlenga lemvu ebhajiwe. Izinkinga esibhekana nazo kanye nezibusiso esizificayo kulomhlaba eziphuma esandleni sikaSimakade
zisifundisa ukuthi ngenkathi ukhala baba, ukhalela ukuthi ubhekane nezinkinga ezingaleka ukuqonda kwakho, khumbula ukuthi akukho okwenzekayo kulomhlaba usimakade engazi lutho ngakho. Intonga ihamba igcina isifana nse nesibusiso esikhona kuDondolo. Izinkinga obhekana nazo baba ziletha izibusiso ozozifica kulolu hambo. Musu kwesaba intonga, ibekezelele njengobaba. Ngalekwa lokho, uma usuqedile yemukela ukuhlengwa nguDondolo lukaThixo. Ivesi engilithandayo elingibusisayo ileli vesi elilandelayo uma ethi ulungisa itafula phambi kwami ebusweni bezitha zami, ucoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami iyachichima. Itafula alidekwa bese kubizwe izitha. Cha, itafula lithi iBhayibheli lidekwa izitha zibuka. Iyekeni lento yokukhulekela impilo elula. Akekho ubaba ongatshethe okusindayo. Masiyekeni lento bobaba ukuthandabuza amandla kaThixo. Masiyekeni lento yokufuna imikhuleko emnandi lapho sizocofa lokhu bese uNkulunkulu avela sinike ngokuthanda kwethu. Kukhona itafula elibekelwe wena. Kukhona izibusiso ezizochichima baba emndenini wakho, einganeni zakho, kuwena qobo nalapho usebenza khona. Leli tafula lidekwa ngoba usuphumile esigodini sethunzi lokufa. uNkulunkulu aniqinise, uNkulunkulu anikhumbuze ukuthi kuzo zonke izingqinamba zomhlaba wethembeke ngendlela eyisimangaliso. Sikhuleka namuhla bazalwane, sikhulekela obaba abacinga imisebenzi, sikhulekela obaba abangaphilile emzimbeni, sikhulekela obaba abaphazamisekile emqondweni, sikhulekela imizi, sikhulekela izingane zethu, siphinde sikhulekela inqubekela phambili. Lapho khona ngalomkhuleko beka isandla sakho enhlizweni, uthembe ukholwe ukuthi nangempela uNkulunkulu ukhona. Sivala amehlo siyakhuleka. Jehova mvela inqangi, kusihlwa sibonga ubukhulu bakho, amandla akho Jehova kanye nokwethembeka kwakho. Siletha obaba Jehova abadonsa kanzima empilweni, sithe egazini nasegameni lika Jesu Kristu, ngenelela baba uzibonakalise kubona ngendlela eyisimangaliso. Sikhulekela Jehova obaba abangaphilile emzimbeni, egameni nasegazini lika Jesu Kristu bathinte baphile baba. Oqamele esibhedlela makavuke Jehova aye ekhaya, abuyele esimene esejwayelekile. Sikhulekela Jehova obaba abatshethe abasindwayo, bethule Jehova lo mthwalo okhona, elakho ijoka Jehova lilula futhi alisindi. Sikhulekela obaba abafuna ukukhahlela ibhakede, abafuna ukulahla ithemba, obaba abasebayitshelile ukuthi uNkulunkulu obadelile awulaleli futhi awuphendula umkhuleko. Sizokhuza ke Jehova leyo micabango, sithi baba awukaze wasidanisa, awukaze wasijabhisa. Qhubeka ubonakalise ubukhulu bakho ngothando lwakho Jehova olungenamibandela, uthando lwakho Jehova olusitakula siphansi odakeni olubishayo lusibeke endaweni ebanzi. Siyakubonga Thixo ngomusa onawo, siyakubonga simakade ngothando lwakho empilweni zethu. Xolela zonke iphambeko zethu,
uxolele zonke izici zethu. NgoJesu osifele siyakhuleka. Amen.